Shoba fethu Sitheme niyaphila. Emva kokuba kunabantu abanokubona kunama-videos engisuke ngiwashutha ngikwashukela noma eveza mhlampe ngi-interview-a umuntu kwashukela, it's either usuke kwi-training noma usuke mhlampe kuwukuthi ubekade enza i-trade test. So baba abanye nemibuzo babuza ukuthi imaphi ama-course akhona kwashukela. Ama-course akhona kwashukela under u-electrical bane-instrumentation, bebe ne-electrical trade, bebe ne-millwright, bebe ne-refrigeration. Ama-trades lawo abawafake ngaphansi kwakwa-electrical. So kukuwena ukuthi ma ufisa ukuzofunda khona ufuna ukwenza ama-phase, okusho ukuthi you training towards being an artisan, noma ufuna ukwenza ama-short course because banawo nama-short course as well. And then under u-mechanical bane-boiler maker, bane-welding, bane-motor mechanics. I-motor mechanics yabo ihlukene kabili, it's either wenza u-diesel noma wenza u-petrol. Mese bephinde bezoba ne-turning, bezoba ne-fitting, kuphinde kube khona i-fitting and turning, isuke kuhlanganise kokubili i-fitting ne-turning. I-turning iyakwazi ukuthi imele yodwa, kube ne-fitting and turning. Iwona-ke lawa ama-trades owatholayo noma ama-course owatholayo kuphi eShukela Training Center, njengoba abantu bengibuza ukuthi imaphi ama-course abangawathola eShukela Training Center. Abanye babuze bethi iShukela Training Center ikuphi? iShukela Training Center iseThekwini e-Mount Edgecombe. eThekwini e-Mount Edgecombe ilapho uthola khona iShukela Training Center. Mhlampe omunye uzofuna i-contact detail yakhona, abanye yabo how to enroll and stuff. Mangabe ufisa ukungena kwaShukela, into osuke uzoyenza usuke uzogcwalisa ifomu. Kunefomu abanalo abalibiza ngokuthi i-enrollment form. Le enrollment form usuke uzogcwalisa yona mese uyisenda via i-email ukuthi uyi-emailele khona, and then basuke sebezoku-attenda-ke after usuyithumele i-enrollment form. Mangabe usuyithumele le-enrollment form basuke sebezoku-attenda, then bawenzele ne-quotation yaleyo course le osuke ufisa uzoyenza. Bakutshele nokuthi mhlawumbe imaphi ama-documents abafisa ukuthi uwathumelele wona mangabe-ke usho ukuthi uzofunda khona. Then if ufisa ukubathinta eShukela Training Center, ungabathinta kwinamba ethi 031 508 7700, 031 508 7700. And then mangabe i-switchboard beyiphendula, then uzobe usucela bakudlulisele e-bookings, usho ukuthi ufisa ukuzofunda or noma udinga ama-information about ukufunda, then uyobe sewenza njalo. Then ifomu leli engikhulume ngalo le-enrollment, uma usulitholile usuke uzolithumela via email kuzinhle.sibisi@sasa.org.za, zinhle.sibisi@sasa.org.za. Uhamba kanjalo ukuthi ukwazi ukungena eShukela Training Center wenze i-training khona. Kodwa-ke kunezinto eziyi-standard nje vele, obvious, like i-ID yakho, ama-records akho alabe ufunda khona, like mhlampe whether ise-college noma ise-high school. Izinto lezi so ziyi-standard uma ufuna uku-enrolla ukuthi ufunde somewhere, yabo ukuthi kufanele ube nazo. Nalokho ngikuveza because abanye bayabuza ukuthi what are the minimum requirements nani nani. Sine-occupational qualification njengamanje, ngizokusho nje lokho ngidlula, okusho ukuthi ngasho nje ngithi mina as long as you have matric then you qualify ukuthi ufunde kunoma iyiphi i-training center.